How? And then it comes 2026, so 2026. Like, What what were are you you fixing, fixing now? We were thriving. Ang travegaga. Ang thriving, Hey. But you know one thing I like Sure. is being a citizen of Durban. Yes. Nokwakhela umkhandlu wetheko. Because 2026 for us is going to be a very special year. Izakhamuzi la eThekwini, especially after our mayor, Councillor Cyril Xaba, this is going to be a very exciting year for the municipality. Was Assured 2026 will be a year of accelerated service delivery. Yes, he did. Yeah. So Namhlanje will examine the municipality's performance in the previous financial year and then reflect on the Auditor General report ekade iphume ngesonto edlulile. Sikwamkele Baba Mayor, our first citizen, Cyril Xaba. Good morning. Good morning, Babshophe, Bingele, now it's Simeni, and Abalali Bonke, Bekakasi, FM with breakfast show. Our first engagement and interaction in the brand new month, the month of love. La, Mhlanhla Makhanda nominate Mayor. Sase City, la, abantu abakhela umkhandlu wakho la weTheku. Inqwaba yabo kakhulukazi besimami baphila ngaphansi kwengcindezi kwezothando manje in 12 days time kuzoba khona lolu suku lwezithandani ikhona indlela ukuthi umasipala ungenelele la ukuthi mhlawumbe umehla babaqoqe Yeah. That's good. abadethele nje beach mhlawumbe noma mhlawumbe banike mhlawumbe abanike ngamunye bahlephulelana usho kulethe Rose. Ngiyaluza udaba sesimini impela laba bahlele ngabodwa basengcindezweni enkulu ngalesikhathi ngoba babona abaphethe imbali bebeqa ngapha nangapha njengomkhandlu sizozama ukushaya ipolisi yokuthi nabo sebengayingenela ke lasitshale khona imbali umuntu azikhela imbali yakhe ngendlela ukuthi akwazi ukuzithokozisa naye njengoba abanye bese bethokoziswa ke abathandana nabo Zaphela imbali Botanical Gardens. No sifoke kakhulu amanqoko nje lapho ke lelo phimbo elizwayo lelo ke lika mayor waseThekwini Councillor Cyril Xaba our mayor mhlambe nje asibone ngathi kusebenze kahle kakhulu kulonyaka odlule mayor elonyaka odlule weyimali ne financial year lokho sibone ngesikhathi ke kuthule annual report we council meeting ngesonto edlule awusitshele kafishane nje ukuthi what is the overall performance looking like of the municipality ngonyaka odlulile. Well, Felix, ngempela kube khona ukusebenza okuhle eThekwini. Ngibonga abasebenza ngokuyikhandla. Umbiko ke lo nyaka uyabeka ukuthi i-performance yethu ibe ngaphezulu kwa-85% kunyaka 24-25. Lokho ke kudalwa ukuthi bakwazile ungenelela ngendlela ebonakalayo nenze umehluko empilweni zabantu bakithi isekhona ke inselelo ngikusho lokho kodwa ke siphinda senxa ke abatshali bezimali futhi nokuthi balekelele kakhulu nabo enyuseni amathuba emsebenzi ngoba uma belethe imali lapha eThekwini bezotshala imali kukhulu umnotho kuvuleka namathuba emsebenzi. And le biko ke wonyaka annual report sizobe sisisa ke emphakathini sozo uvo lawo and lo mbiko usatholakala ke ku website yethu mahhovisi ethu kusizakala nakuma brothers ethu. Mayor, I've got some good news here that I'd like to share. And of course, ending labantu, I'm sure bayazi by now. Umasipala wethu kuthola i-clean audit kunyaka unyaka wemali between 2024 and 2025. Please talk to us more about this. Yes, nakuba kusekhona ukushaya amakhala omncane kumcwaningo wamabhuku kodwa ke samukela lo mbiko asinikeze wona ukhombisa inqubekela phambili enkulu eqinisekiseni ukuphatha kwezimali lapha kule dolobha lethu and elihle kakhulu lapho ke sikhombisile ukuthi sizimisele futhi siyazibophezela ekutheni senze kangcono ngibese ngithi ke mina ke kuyena umcwaningo mabhuku I will strengthen oversight
and accountability, as well as closely monitor the performance of senior management. Kanjalo futhi that will improve infrastructure management to address the deterioration of existing infrastructure. Iyona indlela leyo ezosenza ukuthi idolobha lethu uma kukhulunywa ngalo wonke umuntu abone ukuthi selijikile khona, has turned the corner. Number 1. Mina ke nje into engithinta kakhulu efana njengo healthy living, yabo le eating healthy and exercise, yabo into zokuyivoca mina kulonyaka wa 2020 fix noma meya ngifuna ukufixa umzimba wami and ngibone kule mpela sibone siphuma kuyona ngabona ngathi umeya ngathi yabona ngathi mina nawe meya sihlangene ngoba ngibone kuphumile ekseni eyivoca lapha ku promenade olwandle ngizwe ngandle benye ukuthi ngathi sekuzoba into ejwayelekile le ezokwenziwa umeya njalo ngesonto ngabe yini inhloso loluhlelo nanokuthi nami mangifuna uyibandakanya manje njengoba ngiwumuntu vele nami othanda uyivoca ngenza kanjani asibhukule mfowethu sithathe sizibambe iqine uvoca lokhu mangihamba lapha e-beachfront baningi impela abantu baphumile and nami sengithi ke anginikele ekhuthazeni komphakathi nezakhamuzi zethu ukuthi zisebenzele leyo ndawo zikwazi ukuthi zizivocavoca abanye bavocavoca endaweni ezahlukeneke futhi-ke kuba yithuba nami lokuba-ke ngifakane imbono nezakhamuzi zaseThekwini. So lolu hlelo-ke mfethu luhle kakhulu, lizolenza njalo ekuseni ngesonto and sesingathi laba bengaqali kube ithuba lelokuthi nabo baqale benze ukuvocavoca ukuze sibe idolobha elinganakekeli nje phela ngezinye indlela kodwa sikwazi ukuthi siphile futhi healthy lifestyle iyona ezosenza ukuthi siphile kade siphile kangcono sikwazi ukuthi umqondo wethu uhlale ubright all the time. Awuzwe-ke sesiyivala ke Mayor uMayor Advocate Mothibi assumes office khona namhlanje as a new head of the National Prosecuting Authority. Awunawo nje umyalezo for him as he undertakes this new crucial task? Well, egameni lomphakathi waseThekwini, I wish to welcome the appointment of Advocate Mothibi. Uyazi-ke Advocate Mothibi brings wealth of experience to the National Prosecuting Authority, handling investigated corruption in government and how private sector networks undermined the government systems to their benefit. Indlela awaphenye ngayo lama cases and wenza ukuthi uhulumeni abuyele izizumbulu zemali billions of rands kade esehle ngemlenze ngenxa yomkhonyovu and obekade imali leyo uyayifana ngabenza service delivery and waba nema-systems awa-recommendayo ukuthi enze ukuze kuphinde kuvike ukuthi ingaphindi imali uhulumeni alahlekelwe imali. Njengezwe-ke we pin our nation, we pin our hope on him that cases that got buried will be uncovered and prosecuted, seeing that we're now at the helm of the prosecuting authority. Sibonga kakhulu and a big congratulations to him. Sibonga kakhulu ke Mayor. Sunday, we promise nathi sobe sikhona nominate lapha. Absolutely. Siyovoca nawe ekseni. That's the so. Thank you so much. Thank you so much. Mayor Xaba of eThekwini la kwezaseThekwini kwiGagasi FM.